Ababukeli baphawulile ngabantu abasuka esifundazweni iGauteng belibangisa emakhaya nakubuhulumeni ekhipha umyalelo othi abangavakashi emakhaya. Engakusho nje mina ngathi abantu abangathathi ngokuthi iholiday leli indlela naye umongameli nohulumeni azama ngayo ukuthi lesifo singabhebhetheki ngoba abantu abaningi uthola ukuthi basuka lapho lesifo esedlange khona njengoba kuthiwa kuthatha nje 14 days uthola ukuthi sesikhona lesifo wena uhamba naso uyofika uyosithelela ekhaya. Ngithi mina abantu bengahamba beyobona imindeni yabo emakhaya ngoba lezi insuku ezu21 ziningi kakhulu ukuthi ungayivalela emqashweni uhlale wedwa ekopini umndeni wakho ungawazi ukuthi uphila kanjani. So nje angibagcingi ukuthi behambe beyobona imindeni yabo abangahlali nayo. Laba abathatha uhambo babuya emakhaya mabahambe njalo indlela bagezi izandla basivale umlomo baze bafinyelele ekhaya. Nakuba bafikile ekhaya baphinzele njalo bageze izandla njalo. Hlala la uhleli khona njengamana nomthusi wenkukhu unganyakazi. Ngoba ungathothi sewunakho nje lokufa. Ugijimela ekhaya. Yothola ingane ezingenakho ukufa.